Usola ukuthi mina nomuntu wakhe. Awumazi uSibusiso Ntanga? Oh my God. Oh, Sibusiso. The time I mentioned igama la Sibusiso, ngivele ngayitshela ukuthi kushuthi intombi yakhe le. Kwenzakalani phakathi kwakho naye? Siyathandana. Njani umuntu wami? Umuntu wakho kanjani? Umuntu wami. Okay, nishadile. Oh. No, asishadile, but umuntu wami. Uphi yena vele uSibusiso? Uphi? Uzomenzani? Phela nami wami. Ukubo wakho ngabe uyamazi ukuthi ukuphi manje awumazi ukuthi ukuphi. Wena uyamazi? Ngiyamazi ukuthi ukuphi. Oh, okay. Shona, so manje yena ubuwazi ngosisi. Usewangitshela ukuthi khona umuntu athandana naye. Waqhubeka kodwa. Phela vele ngangimthanda nami futhi nawe uyangithanda, so yini ngabe manje jolo ukuthi wena akekho umuntu onaye ngaphandle kwakhe. So wena isiphi isizathu sokuthi ungilethele amakhamera? Ufuna Cha, ngifuna uyeke indoda yami eyamphela ngeke siyishare. Mana ke ibingekho enye indlela mhlawumbe sengayenza ngayo umuntu esifazane ngumuntu esifazane size sikwazi ukuhlafana usunenamba yami. Ayoda sikho lapho. Uthe ungibizela amakhamera ngoba ufuna ngihlukane nendoda yakho. Yebo eyami. Okay, so manje amakhamera azosiza phi? Hayibo. Manje ngicela ngizomnyeka ngoba nakho nanka amakhamera. Manje ngikumyeke. Uyangibuza noma uyangitshela? Ngiyakubuza. Cha, angibiza Ngiyakumyeka. ngisathanda wena. No. Oh. Okay. Yabona nje emqondweni wami. Hayi bekuduma icompetition. Yazi ngibona ukuthi sihlale phansi sonke soyi3 ne noSibusiso. Sixoxe naye sizokuthi yena isite lakhe lithini ungakhona ukuhamba nathi. Akambizi, mbizeni. Asambe sekuye sana sana. Asambe. No man, lethu lena seyikhuluma uyabona siya round man. Surround in circles. Ngibafaka emotweni mina sambe siyoface uSibusiso kahle simbuza ukuthi kwenzakalani. Yabathatha sambeni, let's go. Thanks. Usangithanda. Usangithemba. Bantu Bantu bani? Thobeka Zungu. Ngiphendule umbuzo lo. Ngempela. Why ungibuza? Man, ufaka Ngifuna ukwazi. Why ungibuza ngoThobeka? Ngifuna ukwazi ukuthi uba uThobeka. Why ungibuza ngasiqanga leyo umbuzo ngoThobeka? Why ungibuza ngoThobeka manje etine shintshile? Awukazi wahlangana nomuntu okuthiwa uThobeka Zungu. Awukaze wakhuluma naye. Khona uThobeka Zungu, umunye nje intombazana. Anithandana nenza nilutho. Angithandani noThobeka. Ngiyamazi. Ngempela. Baby, uyazi nathi bese khona khona intombazana. Manje? Oh, usebenza naye. Hayi lo angisebenzi naye. Yabona indawo ezilapha phakathi siziyabila kancane lapha kulama sofa lawayana. Ithi ngimsuselo la emotweni. Thobeka, let's go. Koko. Sisamcela ukuhlalela nga. Umazi uThobeka nje bani. Yo. Kwenzakalani la? Awu, so uhlangana nentombi yakho, uhlangana nentombi yakho ngihlangana ngami. Uyazi nje ukuthi ngine-boyfriend. #wajelwa. Uyazi nje ukuthi ngine-boyfriend. Ayiwanda ukuthi leyo boyfriend yothini maseyibona le boyfriend nawe. #wajelwa. Sangithi uyazi ukuthi nomuntu. Now why ningathandani because benithandana ngepeace nje. Steve, kwenzakalani la? Sithandana ngepeace until Mana, kwenzakalani? Wangishela, lalela wangishela. Mana. Ngoba nawe washela. Mina noSibusiso sasazi vele sasazi because wangitshela ukuthi nentombi nami ngamtshela ukuthi ngine-boyfriend. Ngizophi nje le ntombazana lapha iza la engihlala khona izongibuza ngawe. Kahle kahle kwenzakalani wena uyithumile ukuthi ayize kumina. Mana, Steve, ilele ngabe ngasikhona ekhaya. sikhuma ekhaya. Uqale nini manje wena ukuthi ugijime uze la? Yakhumbula ukuthi awuqala ukwenza lokho. Nje ngithi ngaxolisa. Yaphinda futhi. Why pho ungilethelani? Nako. And futhi angena wokugcina kela. Why ulethelani? Amakhamera akuyona Awuthule wena. Angikhulumi nawe. Angikhulumi nawe. Thobeka angikhulumi nawe. Angeke ngize ngithule ngoba wena. Angikhulumi nawe Thobeka. Mathi use Free State. It's fine, thula. Ngithuze thula. Ibambe nje lapho. Wena ngeke uzukhulume wena. Wena ngeke nje uzukhulume.
Wena kumele uphendule mina ukuthi kwenzakalani. Angeke safukhwela usithe kuqala. Ande mase ngiyeza Okay. Imina obuze kuqala usuzophendula usithe. Ngitshela ukuthi kwenzakalani. Ngitshele manje ukuthi kwenzakalani. Uthe intombi yami. Wena mina You bekuthi angiphume ngihambe. Angeke kubuza. Usingabangani. Askis. Sabangani manje? Bakhona abangani abenza izinto zomathandana. Hayi mhlawumbe uzochaza. So, but into kanje usisi ngahlangana. Senagama sengusisi. Okay, fine, Thobeka. Yep. uThobeka ngahlangana naye last year sahlangana ku Facebook and then we talk Facebook, sakhuluma ku Facebook and then exchange ama numbers.